Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla indaba zo1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Kutuswe izintombi zomhlanga emachobeni. Zisengcupheni yokushabalala ezomdabu. Kanti wezemfundo uzongenelela kolwesikole eStenga. Siyanimukele nenimeselo kwindaba zethu ze1KZN TV. Bezingangozule emakheni intombi into ezingakathintwa zikhashwa ngonomehlo kumkhosi omhlanga osesigodlweni seSelemachobeni eNgwavuma enyakatho nelikaMthaniya. Intombi kulomkhosi ziluluke ngokuziphatha inhlonipho nokuzigcina zingcwele ukuze ke ziphephe kwezifo ezahlukene ezikhona ezweni. Lo mkhosi uyisandulelo somkhosi komkhulukazi ozokuba ngempela sonto ezayo esigodlweni eNyokeni kwaNongoma. Mbukeli ke kuyona le weekend esibheke kuyona zizobe zili14 kumandulo unyaka owe2024. Intaka iyobe ibekelwa amazolo esigodlweni sesilo esenyokeni kwaNongoma. Intombi ziyobe ziphume ngobuningi kuzona zonke izifundazwe ezakheleke iningizimu Afrika. Singabala kakhulu ukuthi ziyobe ziphume ngobuningi kodwa ezakwaZulu njengoba sazi ukuthi lolisiko laqala khona la ekhaya esifundazweni iKwaZulu Natal. Ngakho siyofisa ukuthi sikhulume nentombi ebeziyingxenye yomkhosi waseNgwavuma ukuze sizwe ukuthi ngabe sezilungele kangakanani ke usuku lwangomgqibelo lapho khona ziyobe iphelele zonke esigodlweni eNyokeni kwaNongoma. Umkhosi omhlanga waseNyokeni umkhosi ojwayele ukuba mkhulu kakhulu and lo mkhosi lawo ojwayele ukuba nabantu abaningi abasuka kuzo zonke indawo. Umkhosi nje obalekile la khona intombi suke iphume ngobuningi zonke and ubaleka kakhulu lo mkhosi lawo ngoba kusuke kuphume zonke indawo zezifundazwe endaweni endaweni eziningi. Umkhosi nje esulungele kakhulu lo. Undunankulu wesifundazwe iKwaZulu Natal umnumzane uThami Ntuli enkulumeni yakhe akazange ekhohlwe ukukhuthaza izintombi waphinda watusa neqhaza ezilibambile ukuze isizwe sibe kuleli izinga elikusona. Sithobeka kakhulu ukuba isilo esikhulu leli siko leli siliqhube ngoba lezi zinto enkulu kakhulu kabi. Ngeke ngabuka nje silo esikhulu intombi zilethe umhlanga ngathi kube ziyazi ukuthi ziyisibuso esingakanani kuthina sonke njengesizwe esimpisholo. Futhi kube ziyazi ukuthi zinegugu ekhulu onganombani ongaba nalo lomntombi. Umuntu nomuntu kuye kubefanele kube khona into eyodwa nje ayayethi ngayo ekuyo uyayiqhenya ngayo. Siyafisa ukuba intombi zikwazisise lokho zigcine futhi. Ingonyama yamaZulu yethula inkulumo ikhale ngobugebengu obudlalubi esifundazweni iKwaZulu Natal wabe setusa ukuthi bonke abenza lo mkhuba abapheze ngoba kwenza isizwe sidume ngendlela engeyinhle. Sephele iminyaka engama40 lo mkhosi wafika lapha kwaZulu. Esikubungaza kakhulu kulonyaka ukuthi kumele simbonge uNkulunkulu, sibonge nabanikazi besizwe, nabanikazi besihlalo, nabanikazi baleli khaya ukuthi lo mcimbi siubambe yonke leminyaka einhlahla nezibusiso lokhu zihamba kanye nathi njengoba namhlanje sihlangene futhi ukuzogubha lolu suku njengenhlala yenza ngalesi sikhathi sonyaka. Ndunankulu wesizwe sinenkinga kulesi sifunda yobugebengu lobo obusabekayo. Ukudlwengula, ukuhlukumeza abantu besifazane nezingane. Nalesi sibhamu esilokhu siqhume njalo bakwethu. Kubuhlungu lokhu ngoba lesi sifunda
isona esihamba phambili kulezi zinto. Kubuhlungu ke lokho ukuthi sihamba phambili nezinto ezimbi. UNdunankulu kaZulu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uphefumulile ngodaba oluthinta lo mkhosi osukwini namhlanje, kanti uthi kusho olukhulu ukuthi sekuze kwahlangana iminyaka engama40 selokhulu umcimbi wasungulwa. Kulo mkhosi omkhulu kangaka wokuhlonipha 40 kwasungulwa lo mkhosi wentombi. Amakhosi aqhamuka kuzo zonke izifunda ukuzofakaza ngonyama ukuthi umsebenzi wesilo ufanele ngaso sonke isikhathi ukuthi wesekwe ukuze ikusasa lethu ukuze imbali zesizwe eziphambi kwethu zikwazi ukuvuselelwa imilo ngokuthi zizolalela unomthebe wethu kulo lusuku olukhulu kangaka. Ngifisa ukubongela iNgonyama ukuthi silo ube noNdunankulu kulesi sikhathi ohola uhulumeni wesilo lapha kwaZulu Natali onjengomhlonishwa uNtuli. Akusikho kokuqala ukuthi kube noNdunankulu wakwaNtuli lapha eNdlunkulu. UNdunankulu oqala wakwaNtuli kwakuNdlela kaSompisi, okwakuNdunankulu wesilo saseMgungundlovu, inkosi uDingane kaSenza ngakhona, owahlonipha ubukhosi wasebenzela isihlalo ngokukhulu ubuqhawe nokuyinikela nokwethembeka. Sifisa ukukubongela silo ukuthi kulesi sikhathi ube noNdunankulu ohola uhulumeni azi kahle ukuthi isihlalo siyini, azi kahle ukuthi ubukhosi budinga ukuhlonishwa kangakanani. Onomehlo kanye nentombi ebeziyingxenye yalolu suku zithi zikujabulele kakhulu ukuba ingxenye yalomgubho, kanti sebakulungele ukuba ingxenye yomgubho omkhulukazi ozoba kwaNongoma enyokeni ngeviki elizayo. Into engenza ukuthi ngigqugquzele ukuthi ngithande into obuntombi ngoba yakhona ukusigcina especially mesisafunda isikole. Yabona ukuze ukhule kwesisikhathi usukenzela ukuthi ungabaphoqa abazali lesikhathi ukhula. Ingakho ngiyithanda le ndlela. Ngoba ngize lana ngigqugquzelekile ngokuyigcina ukuthi kumnandi ukuhlala uyigcinile, uyazithanda ubuwena nje, uyayithanda uyintombi ukuthi ujabulise nabazali bakho ukuze bazoba proud ngawe. Ngo next day futhi ngizimisele nanokuthi ngiqhubeke futhi ngoba angimisela ukuthi ikhona into ezoyenzakala kimi wrong. Ngiqala ukuhlola from 2015 kuze kube manje no 10 years ngihlola, and kubaleke kakhulu ukuthi silandele amasiko. Ukuhlola nje kubaleke kakhulu, kuyasivimbela entweni eziningi engalungile zomhlaba ngoba ekuhlolweni kwethu sithola iziyalo kubazali, and kuyaqhuqumezeka ukuthi intombi iphatha kanjani, usiko luyini. Kubaleke kakhulu lokho ngoba ukuthi intsha yamanje ithola abantwana isencane into engekho right ngoba ngesinye isikhathi bayahluleka ukubanakekela labo bantwana beze besathi inqomo ongezona engi-right, umuntu ayisole esekwenzile ongi-right, kanti uma ehlola ehamba nathi le ndlela le iyalo uyayithola komama ngaso sonke isikhathi. Inselelo esibhekene nazo sibonile izingane ukuthi esikhathini samanje kunezifo eziningi ezivelayo ngenxa yokungayiphathi. Singabazali nathi esiphathe kahle, sabona ukuthi uyiphatha kahle ugcina usungumama ongakwazi ukutshela ingane into ethile ezoyisa phambili. Uyabona nje mangathiwa siyabayeka sithi akukhule nokhula kulezi idakamizwe sizibukayo, siyabuka ukuthi kwathina siyasibulala isizwe.
Kungaba yithi okufanele sikhuthaze njengokuthi thina sincela ulwazi kwabaphambili kithi sabona ukuthi leyo nto leyo yasenza ukuthi sibe ngabantu nathi. Kubalulekile kakhulu ukuthi sibe nalomcimbi ofana nalo ngoba nibona nje ukuthi intombi zethu khona ziya ngokuya ngokweminyaka kuvuselela uyisizwe nokuthanda isizwe sakwaZulu ukuthi intombi izigcine ngoba uma ngabe uhambe lomkhosi ngokweqiniso uba intombi futhi uyakwazi ukuthi ube umama onekusasa ngoba kuyakheka lapho kuyaqoqeka wakheke uyalwe ufundiswe ukuthi intombazane iphatha kanjani kuye uyigcine kube mnandi uzuthi noma usufika ezikeni lokuthi ube umama okwazi ukuyalingana ngoba uyalo usukuyitholile kusukela ukhulu ebuntombeni bakho awusile uvanzi. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguphiwe Mthembu engwavuma emachobeni. Imeya kamasipala waseMfolozi uXolani Bhengu ukhuthaza umphakathi ukubonakekela imvelo kakhulukazi ngezihlahla zomdabu njengoba ke isengcupheni okushabalala ekubeni kezulu usizo olukhulu. Ungcolosi ukusho lokhu ngesikhathi bekhuthaza iviko lokutshala kwezihlahla ehholo lomphakathi esibonga amandla hall kwesakamthethwa. Umasipala waseMfolozi ubamseneke nezihlaka ezahlukene bahambele kuWard 15 ehholo lomphakathi esibonga amandla ngaphansi komasipala waseMfolozi ukuyokhuthaza umphakathi kanye nezikole ukuba ke batshale izihlahla njengoba ke zidlala indima ebalulekile kwimvelo. Lokhu ke kwenzeke ngaphansi kwesiqubulo esithi ke siqhuquzela ukutshalwa kwezihlahla. Siyazi ukuthi izihlahla zisilekelela kakhulu ekutheni siphefumule umoya okahle. Sizogqugquzela ke ezikoleni ukuthi alibuye usiko lokuthi bakwazi ukuthi balime batshale and then bese betshala nanezihlahla ukuze bezophefumula umoya okahle. Akugcineke lapho kepha ke umeya uphinde wagcizelela nokuthi ke indawo umphakathi uyigcine ihlanzekile ikakhulukazi imfucuza ingalahlwa noma ikuphi. Lokhu ke kuhlanganise nama-tins abangakwazi ukuthi ke baphinde bawasebenzise kabusha nokuyindlela ukuthi bangaziphilisa ngayo. Indawo yethu asingagcini silahle uplastic silahle odoti endaweni yomphakathi njengoba sekuzoqala nje imvula uzothola masilahle uplastic silahle odoti amapampasi yonke lento leyamuka iyongena emadanyeni. So sizothi wonke umuntu akabambe iqhaza ekutheni imvelo yethu ibe clean njengoba sekuzothwasa ihlobo siyazi liyaduma izulu kube ne disaster ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi laba banolwazi bathi ingenxa yokungcola komoya phezulu nama chemicals njalo njalo. Ngakho ke ukubamba iqhaza kwethu sisonke ukuthi iphepha mali khona uyalicosha uhambe uyolishisa lingabibikho. Uma kuukuthi kunamathini siyazi sekuzinendawo ezenza recycling siyakukhuthaza ukuthi abawaqoqa amathini bahambe bewase ku recycling kukhona okuncane abakutholayo. Ungcolosi uthi ke awuphele nomkhubo wokunqunya kwezihlahla njengoba ke ezinye zazo zenza umsebenzi obalekile. Ubeke esenze isibonelo ngesihlahla isibhaha esenza umsebenzi wokwelapha ezinye zezifo. Lezi ihlahla ke uthi ke abantu abaqinisekisa ukuthi ke noma basebenzise beqikelele ukuthi ke abazibulali ukuze ke bakwazi ukuthi baphinde beyisebenzise ngesikhathini esilandelayo. Lezi ke izindaba ze1 KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngisesibonga amandla kwesakamthethwa. Ake sithi shelele itolweni besilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kutuswe izintombi zomhlanga emachobeni. Zisengcupheni yokushabalala ezomdabu. Kanti wezemfundo uzongenelela kolwesikole eStenga. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi uzothumela kuyiphathimandla kwesifunda seLembe ukuba ziyohlangana nomphakathi kanye nabazali babafundi besikole iElbodasing Primary School ukuze babachazele ngokuthi umnyango umeke phi ngeinhlelo eziyaphambili ezithinta lesi sikole. Lo mnyango ubuphawulo ngodaba lwesicelo somphakathi sokuthi bafisa ukulungiselwa kabusha lesi sikole ukuze abantwana bafundele endaweni ephephile. Lesikole sakhiwa ngo-1944 singaphakathi epulazini eliseStenga nangaphansi komndeni abomdabu baseNdiya abakwaBodasing. Emva kokuthi izwe lithole inkululeko lendawo yasepulazini ibisibuyela ngaphansi kwesandla samakhosi. Okuthenga ongahambe kahle kwezinto ngaphakathi kwesikole bancipha abafundi. Umnyango wasikazi ukusivala isikole
kodwa umphakathi wawuncenga ngoba ukholelo ukuthi kunabantwana emndeni yawo engenawo amandla obakhokhela ukuthi bagibele uma beye esikoleni ezingcono esikude nalapho ahlala khona. Iziko lezindaba lihambelile kulesi sikole lelisonto. Umphakathi wacela usizo lokwakhelwa kabusha. uPaula Umnyango uthi uzothumela isiphathimandla zesifunda iLembe ziyochazela umphakathi ngokuthi umnyango umiphi ngodaba lwesikole. Si awe ngodaba laphana esikoleni iBorensing silaphana endaweni yaseLembe district okuye ezinye zezikolo esithi ziyama-9 ziyama-small non-viable schools oku ezinye zezikole lezi ezazakhiwe privately by the farmer ile ikolo ezisibiza ngo-section 14 ezehlelwe inamba yabantwana kakhulu okwezinye zezikolo esizi hlongoza ukuthi sikwazi ukuthi simeje nezinye izikole kunalo udaba lokuthi kureporteke nokuthi isikole sidinga renovation so isikoleni esinama plans ukuthi abantwana bazomove awukwazi ukujaha ukuthi wenze ama renovations kodwa ke sizothumela i-district officials ukuthi zikwazi ukuhlangana nomphakathi zikwazi ukuthi lolu daba lolu balichaze bahambisane nabo ukuze kube liyaphethwa. Lesikole sinabantwana abangama50 nothisha abane namagumbi amabili aphilayo okufundela kanti siqala ka grade R sisigcine ka grade 6. Kutebogo Sibisi wesindaba se1 KZN TV ku channel 261 ngikwaDukuza. Inyunyane yothisha inathi ithi kunesidingo esikhulu sokuba amalungu ayo athi nje ukukhohla kancane izinto eziningi ezwahlukumezayo ezenzeka ke ezikoleni ezifana nokubhekana nabafundi abangokhanda lemtshelo yokwakhe insuku zonke ukubanjwa inkunzi nokunye. Le nyunyane isho kanjena ngenkathi ke isingathi ke imidlalo eyahlukene enkundleni kumhlathuze Sport Complex eRichards Bay enyakatho nelekamthaniya. I-National Teachers Union inathi ngamafuphi singatheke imidlalo enhlobonhlobo yothisha ebisenkundleni zemidlalo umhlathuze Sports Complex nokuyimidlalo ke yanathi ukuzwe lonke nokuyinhloso ke yokukhuthaza ukuthi ke babe nempilo bazivocavoce ukuze ke behlezi besesimene esikahle sempilo. Umengameli walenyunyana uSibusiso Malinga uthi ke ziningi iziselele esibhekene nothisha esikoleni kuhlanganisa nencindezi abangaphansi kwayo ekuyimholo nokunye uthi kodwa ke okunganakekile ngakho ke lemidlalo uthe ukuthi ke bazilolonge bakhohlwe izinto eziningi baqaqe nengqondo. Siloke sabake kulendima sinakelela ukufunda nokufundisa kodwa ingxenye efike inganakwa kakhulu iwellness yothisha. Njenge National Teachers Union sithe asikurevive lokho ngoba kade saba khona uzokhumbula ngonyaka odlule ukuthi umcimbi ofanayo besikade siubambe eFree State so kubeke ukuthi asubambele lapha kaZulu Natal. Esikujabulelayo ke kakhulu ukuthi othisha baphume ngomningi bawo uma sibheka izinkinga abanazo emaklasini. Uyazi ukuthi isizwe esiphila kuso siyagula, i-community yethu iyagula ukuze kube nomthelelo einganeni. Indawo la othisha befundisela khona sekubukhuni kakhulu. Ngakho kubalekile kuba kwesinye isikhathi babuye bahlangane bake bakhohlwe izingqinamba ababhekene nazo esikoleni. Engabe ezenziwa umnyango ngenxa yokugcwala kwabafundi emaklasini, kungabe i-infrastructure eseyikoleni, kungabe imali encane abayiholayo nako konke. Lolu suku ke la namhlanje sithe ahlanganise bonke othisha benathu kuwo wonke ama-province awu9 ase-South Africa ukuba sihlangane lapha emhlathuze kaZulu Natal bezodlala. Umnyango wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni kwaZulu Natal ubuyingxenye yalo mcimbi. Ungqongqoshe uthi ke bakhuthaza impilo kanjalo nesiko lokufunda nelokudlala ingakho ke nothisha kumele ke babambe iqhaza ukuze abantwana bekhuthazeke besikiphethini kubona. Sizokhuthaza la uhealthy lifestyle. Okwesibili sizokhuthaza othisha ukuba njengoba thina siwumnyango obhekelele nemidlalo ezikoleni ukuthi nothisha balibambe iqhaza ukuze izingane zidlale ezikoleni. Sijabule kakhulu ukuba la sijabulile futhi ukuthi sibe nethuba lokuthi sikhulume nothisha ngokuthi akudlalwe ezikoleni ngoba lokhu kuzobuyisa isiko impilo lemfundo kanye nesiko lokudlala lokho kwakuvele kwenzeka kudala abantu abakhalayo ngakuthi manje akusenzeke ezikoleni. Kanjalo ke nalowo osomlomo kamasipala wasemhlathuze nobe nguthisha ngaphambilini uthi ke ingcindezi ebambene nothisha uyayazi ngakho ke zemidlalo zidlala indima enkulu ukuthi othisha bakhohlwe izinkinga nezinselelo zomsebenzi abawenzayo. Balekile mhlazi ukuthi uma kusetshenzwa
ube nesikhathi la khona abantu bephumula khona besivocavoca ubuka ukuthi uma umuntu esebenza kanzima ekhanda kanzima edinga lo break leyo ukuthi nje ake naye somzimba abele eklasini ese fresh emsakazi ngakho-ke umqondo uye ngoba fresh nomzimba uba fresh uma kade ugijima umhlaba lezi izindaba ze1 KZN TV ngikusemkhithi Ngqulunga ngiseRichards Bay. Umelaphi wendabuko wasemeva mhlophe empangeni enyakatho leMthaniya uSolwazi uThulane 3 second ukwanyana usekufanise nemani ehlela abantwana bakaIsrael baseBhayibhelini okuthamenyo ezweni nasentaliyane eItaly ukuyocobelelana ngolwazi lozokwelapha nabantu abasuka emazweni ahlukene omhlaba. Unkwanyana kumanje useRoma kuyinhloko dolobha yakulela lizwe lapho ke efundisa khona ke ngozokwelapha zakuleli amasiko kanye nokuningi okuthinta isintu. uSolwazi uThulane 3 second kwanyana ngokudabuka emeva mhlophe empangeni enyakatho nelikaMthaniya unyelwe inyoni esandleni njengoba sekuyophela isonto lonke senhloko dolobha yamantaliyane Rome phesheya kwezilwandle. Unkwanyana ukulela lizwe ngokumenywa kumhlangano ukucobelelana ngolwazi nabantu abavela emazweni ahlukene omhlaba. Iqhaza lakhe kulokhu uyobathekela kulwazi ngezokwelapha zesintu kanjalo ke nokuningi okuthinta isintu. Uzikode uthi impela unyelwe inyoni esandleni ngalolu hambo. Khona manje lokuzeka uDothi Nombengo awutholile kaneke aze awudle yedwa kepha nabakuleli bazohlomula ngokuzayo. Lana kuhlangana namazwe awu40 ecabanga ukuthi lamazwe ahlangane lapha ngathi amazwe amahlangana kanje nasuke ehlanganiswa iWorld Cup. Kodwa manje ukuthi ngisuke nje ekhaya ngizobungazo ngamazwe anginikeza uthando lwedlula ngisho nabantu bakhona ekhaya. Lokho kunginikeza esinye isithombe sokuthi kahle amakhosi noNkulunkulu nesibuso sengasineza umhlokombane nonyazi kanye namakhosi engiwakhele. Ngicabanga ukuthi ke konke lokho ngikubonile ukuthi kungisebenzele nokuzehlisa nje ukuhlonipha. Ngizobonga kakhulu emndenini ongesekayo phinde ngibonga kakhulu bonke abantu abangisekile kakhulukazi kulamazwe adecide ukuthi athathe isinqumo ukuthi angibise anjengo-Germany, Australia, Turkey, UK, America, bese kuba Israel, bese kuba Italy lapha engikhona eRome Empire, bese ngiphinde ngibonge kakhulu ko-Swiss, ngiphinde ngibonge kakhulu ko-Brazil, ngibonge ngisho ko-Poland, ngibonge ngisho ko-Russia naku-Ukraine. Uzikoda kukhona kokuqala emenya phesheya kwezilwandle njengoba eseke ngangaphambilini wahambela nasemzini okhanyayo eJerusalem kwaIsrael kanjalo ke naseTel Aviv kule minyaka edlule. Nanokuthi bafisa ukuthi unyaka nonyaka ngifike bafisa futhi ukuthi befike ekhaya eSouth Africa ngicabanga ukuthi ke ukufika kwabo besuka bengamazwe endaweni yasekhaya kuzokubanga ukuthi umnotho ukhule especially kulabo abasemabelane emahotela nosomabhizinisi nabantu betransport. Ngicabanga ukuthi lokho kuzobanga ukuthi si-South Africa sikwazi ukuthi bekwazi ukuthi izinto zonke uma befika bekhona abantu abaphilayo njengamahotela nawo ngoba phela babuye bevakashe bebone nendawo. Ake siphinde futhi sithi shelele izitolo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Kutuswe izintombi zomhlanga emachobeni. Zisengcupheni yokushabalala ezomdabu. Kanti wezemfundo uzongenelela kolwesikole eStenga. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-17.72 kwidola laseMelika kanti belingu-19.69 kwi-euro yase-Europe. Libe ngu-23.33 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona imakethe zivalwe ingu-$2,518 17 i-ounce ukuthi intengo engahluziwe yona ibingu-$72.69 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Lo bekade ngumdlalo weKaizer Chiefs ongaconsi phansi kubalandeli uLebogang Manyama uthi wayengazi ukuthi umdlalo womkhaya abawudlala neGamagebhula iOrlando Pirates ngenyanga kaNdasa uMarch ngonyaka ka2022 kwabe sekungumdlalo wakhe wokugcina kuyibhola kanobhutshuzwayo kulelizwe. Emva kokudlala imizuzu engama-45 kuwona ke lo mdlalo wanqotshwa zimpofana ngamagoli 2-1 wabe sethola kokulimala lo mdlali kanti ke sukela lapho akabange sadlala ibhola kuze kube manje. uManyama uthi useze wakwamukela ukuthi impela sekuphelile ngaye ekutheni usayophinde adlale futhi ibhola elikhokhelwayo kulelizwe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Yanene bakaqambula nkomo zilahlekile ziyodliwa ngumdlebe kwaSoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.